Ngivuk'esethule umama. Baqinisile uma bethe lokufa laziwa, hleze nami ngabe ngazile ukuthi umphefumulo kamama uyaphuma. Ukuhamba kwakhe kungizumile kanti futhi kuzothatha isikhathi ukuthi ngamkele. Yazi ungishiye ngingazelele, bengithi sovuka ekseni shaya amancoko njengenhlala yenza. Kanti angibuzange elangeni nokufa kuzothi ngila. Bengithi sohlala sobabili ilanga lize lishone kanti ilanga lizoshona sengihleli ngedwa ngikhihle esikanandi. Ngikhalile ngaze ngadela bengithi usazovuka ngingenakuthuliswa umuntu. Okubuhlungu kakhulu angisitholanga isikhathi sokuba ngivalelise, kepha iziyale ngisithole kuya ngeke ngizilibale. Angani ngaphambi kokuba silale uke wahlala phansi nami wathi mntanami kusemhlabeni lapho umhlaba unezinkinga zawo. Wathi kimi zisazonginetha kepha ngifuna ukuqe ngedolo ubikele umdali bese zikunetha hlezeni uzokuphendulela. Wathi mntanami ze ungithembise ukuthi angeke uqhelelane noNkulunkulu. Yazi besho ngaleli phimbo lakhe limnandi eshemoyizela kanti ukufa sekulapha. Ngimthembisile ukuthi ngizozigcina iziyalo zakhe. Yazi ube nokuthi mntanami kusasa ngizofa ngikushiye wedwa lapha kwamhlaba. Bengivele ngimbuke ngihleke uma esekhuluma kanje. Bheka namhlanje sengishiyile lapha kwamhlaba ngisele ngedwa. Noma ngibhala lenkondlo ngizizwa ngigcwala umzwangedwa. Sengifisa kungcono ukuthi isikhathi uyakwazi ukuyisibuyisela emuva kube siyakwazi bengizosibuyisela hlaze bezovalelisana kumina. Oh yeke ngivusa mihla namalanga. Ethi mntanami vuka uzithathe namhlanje sengizolala ngingavuswa umuntu. Ngiyakhala ngiyabalisa ngembokodo yami. Impilo yami ngibona igcwala usizi noma ngihlezi ngedwa ngifikela usizi ngcono kona ngithatha iphepha nepeni ngibhalele inkondlo yosizi. Anganivele sengiphilela usizi. Hleze kuzoba ngcono uma usizi lwami ngikhiphele ephepheni. Kunalesilonde esisenhlizweni yami esingasoze savaleka kepha kulungile ngizozama ukwamukela. Yize kuzothatha isikhathi sokuthi ngikwamukele kodwa ngizozama ukwamukela. Ngizozama ukwamukela. Okwenzekile kuyafana nobekudaliwe. Mhlambe nami bekudaliwe ukuthi ngizophelela osizini. Angani ngivuk'esethule umama. Umama ngivuk'esethule. Le nkondlo inkondlo ngobukondlo benkondlo Imbongikazi Yasemabheleni.